Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Only unite when you want to drink alcohol. You only unite when you want to go and watch Netflix. You only unite in TikTok and put hearts as if you love each other, but you are pretending. You only unite in churches and speak in tongues. The shit kakarabasia. Things you don't even understand. Because you are all brainwashed. You are all brainwashed. But when it comes to the real problems, you don't want to unite. If you can unite in the name of Jesus, you must also unite in the name of your problem. And be able to solve your problem and not wait for anyone to come back and solve the problems for you. Umuntu osebenzayo nomuntu okhuthele uyakudinga ukungcono ukuze namzukwane enza iphutha sikwazi ukumgxeka kwayena mayesilalele simgxeka asho ukuthi labantu bafanele ukungigxeka ngoba namzukwane ngenze kahle bangincomile. Inkinga enkulu ngathi nabangane siphila nabo nemindeni siphuma kuyo asinayo leyo nto leyo yokuthi uma wenze kahle sikuncome. Phila kwi-society lapho wenza khona into ezi-1000 ezi-right, wenza iphutha elilodwa utrende ngephutha olenzile kodwa ungatrendi ngezinto ezinhle ozenzayo. Kukhona abantu njengoba sikhuluma emphakathini yakubo, ikhansela labo baligcina belivotela, abanye abalazi nangamehlo ukuthi ikhansela lisiphethe usibanibani. Mina ngihlala eKuruleni, uxhakaza lo imeya yaseKuruleni ngiqala ukumbona manje ngoba sekune G20, ngoba sekuphithizela inaye vela manje sonke lesikhathi ubengakaze avele. Uma evela wavela wathini wenzani ngazise phela mongabe unolwazi. Kodwa mina bekuyinanga mazi uxhakaza ngathi ngikhuluma ngaye kwivideo wavela omunye wathi nami ngihlala eKuruleni angazi nokuthi imeya yethu bani. Hustling Harness Foundation izobe ine Business Summit Awards yakulonyaka ngo-2025. Omunye babantu ababanominatile uMafia Fani oyikhansela le-EFF ngapha eMpumalanga. Nominated for i-Best Community Builder of the Year. Base bethi-ke kuyavotwa ukuze awine. Bayibhalile ke imininingwane njengoba uyibona ku-screen sakho bathi SMS ngayinye cost u R2. Engeka nominate uma ngabe ubengenzi lutho. Ngakho-ke ngiyabacela mina abantu baseMpumalanga, nabantu abathanda i-EFF, nabantu abathanda intuthuko, abantu nje noma kuthiwa uyithanda i-EFF kodwa uthanda intuthuko. Votela uMafia Fani ukuze akhuthale nabanye abantu abasafuna ukuba ngabaholi emphakathini bezobonela kuye ukuthi ukusebenza ngokuzikhandla noma emphakathini wangakini bangangakubona kodwa umhlaba uyakunothisa. Noma ngikuqonda ukuthi kunabantu abangakaze balithola uthando ngisho emakubo, ngisho endaweni abahlala kuyo. Kukhona abantu abenza kahle emndenini yabo kodwa abatreatwa kahle. Kukhona abantu abenza kahle kubangani baba babatreat kahle bese bethatha lawo ma-frustrations wabo beza nawo kithi. Kusho lokho ngoba akanqeni umuntu sithi sikhuluma ngomsebenzi omuhle wenziwa uMafia Fani nalaba ababonile ukuthi no le ndoda iyasebenza ngokuzikhandla ngakho akube khona esikomelisa khona. Bese kuvela eqhamuka umuntu akuthuke nje athatha indaba engahlangene nalesikhuluma ngayo avela ifaka ibe ingxenye yale nkulumo esikhuluma ngayo. Kucaphunela into ayenze kamuva nje kule insuku ezedlule. Uvakashele nangu baba lo osekhulile futhi okhungethwe ukuhlupheka eyobona indawo ahlala kuyo eyokwazi ukulalela nodaba lwakhe. Engifike ngakujabulela akazange akusebenzisa ukuthi lo baba uthanda i-ANC, lo baba uvotela i-ANC noma uqoka iskipa se-ANC kodwa ufike wabuka isimo njengoba umbona esendlini la kuhlala khona lo baba. Nansi-ke negrocery axhase ngayo abanye babantu okubalwa kuyo naye lo baba engikhuluma ngayo. Ngithe ekuqaleni uma ngiqala le video ngathi kukhona abantu abangakaze balibona ikhansela labo, abangeke balikhombe ngisho ukulikhomba.
Kukhona abantu abangeke bathi ikhansela lake lasiza usibanibane la endaweni yangakithi. Yingakho-ke uma kuvela iy'nhlelo ezinje nabantu abathi siyawubona umsebenzi wenziwa eMafia Fund futhi uyancomeka, bese nami ngithi angiyenze ividiyo simncome bese sithi uyadeserva lo muntu ukuvotelwa ngoba simbonile sebenza ngokuzikhandla. Ngokudlule wakhela lo mama lo indlu njengoba ubona la wayezomnikeza ukhiye wakhe wamakhela indlu akhela lo mama. Kanti yena ephiwe ithuba lokukhuluma wakhuluma kanje. Not a chairperson of a faction. I'm a chairperson of the EFF in the whole of the Bonas. And any member of the EFF must be rest assured, support or no support, you are members of this organization and have got a responsibility, fighters, to lead all of you with absolute fairness and make sure that we lead you fighters equitably. So if there are fighters here that have left for whatever reason, please take this message to them. Mafia is not coming after any branch to purge it. I am coming to build with this collective leadership that I was elected. I've got no time for petty politics because next year we're going to elections. Fighters will want to take Nkoma's local municipality. And for us to take Nkoma's local municipality, it needs all of us collectively and united. There is no fighter here that is useless. There is no fighter here that doesn't have a responsibility. If you were not here today, this conference wouldn't have been possible. That's how important you are to the EFF. And that is why, fighters, those who feel as if maybe I belong to a certain grouping, if you thought you are left on your own now, you don't have a father or a home, I want to tell you, call me at any time. I will answer your phones and I will do exactly that which your branches expect me to do, because I am elected to lead not a group but this organization here in Nkomazi. Fighters, for us to win. Ongumholi awuqala ukuba yileader ngosuku onominatewa ngalo. Awuqala ukuba yileader ngosuku osunikwe ngalo isikhundla. Uqala la ukhona. Usebenza la ukhona bakubona abantu ukuthi lo muntu lo kukhona into anayo noma khona into ezanayo. Uma nje uyileader awuqali imzukwana ukhethiwe wa-electwa ukuthi nayi iposition ethize, uqala la ukhona. Lento esho Mafia Fund isifundo kubona bonke abantu akukhathalekile ukuthi ukuyiphi i-political party, ukuze ninqobe niye phambili. Lento yama groups nama factions iyalibulala iqembu, lenza ukuthi lingayi phambili ngoba nigcina ninaka izimpi zangaphakathi kunokuseva abantu laba enithi nifuna ukubaseva emphakathini. Angiyibambe le video. Inhloso yami bekukumbongela umhalalisela uMafia Fund. Siyazi ukuthi siphile eSouth Africa lapho khona into ezinje zingatrendi khona. Siphile eSouth Africa ngisho abantu abangaba-fighter noma yini enhle engenzeka ku-EFF bengenaso isikhathi sokuthi benze amavidiyo bazise abantu ngayo. Mhlambe nemisebenzi lesikhuluma ngayo kaMafia Fund ukuthi wakwalethela abantu bakuba amanzi, wake wakhela abantu izindlu, abakhulumi ngayo ngoba ayithengisa enawo ama-views. Into enama-views ukhuluma nge-MK. So ilokho nje bengithi angikulethe. Ngenzela ukuthi ngelinye ilanga uma sengiyigxeka i-EFF kube khona abazothi ufanele ukuyigxeka ngoba mayenza kahle incoma. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.